Guys, igama ngiqobile niphathela amazwela eInimba ngomhla ka-21 November. Guys, uHlathi bamtshelile ukuthi bhuti, you have overstayed your welcome. Kodwa-ke waqhubeka-ke wagoloza engafuni ukugoduka ngoba efuna nje ukugcwalisela uLazarus. uLazarus umtshelile ukuthi lalela bhuti, ngiyazi ukuthi usujwayele ukuthi lapha emzini wakho ukhalisa sakhe isicathulo, hhayi impela unkosikazi wakho uma ukhuluma umanasha uvalo. Mina angikusabi nje, angisiyena unkosikazi wakho, angisiyona ingane yakho lothi uma ubhonga njengebhubesi bese iyaswaca. Okay, mina ngiyakwazi wena ukuthi uyi-narcissist and-ke ngibajwayele abantu abafana nawe, ngisho utata ongizalayo unjengawe, so i-character yakho ngiyijwayele. Musawuyimoshela isikhathi sakho, hambe ekhaya uphume nje la emzini wami. uHlathi-ke waqhubeka wagoloza wathi, yazini wena ngiyakubona ukuthi unjani, uyile nhlobo kababa ethi uma ifika emzini wayo ebese wonke umuntu encamela ukuhamba eyocasha ekamereni. Ngiyakubona unjalo nje wena, so awungiphumele emzini wami. Okay, hamba nje Hlathi, hamba. Angempela-ke uHlathi uhambile-ke guys. Emzini wakhe-ke hayi cha, bekumnandi, energy bekade i-right, uThumeka ehleka ngisho ukuhleka, abantwana begcwele indlu beyidlalela nje laphaya etafuleni. Hhayi-ke kuthe kusanjalo-ke waqala indaba-ke uLikamva yokuthi uthole i-position e-pharmaceutical industry and usizwe uLazarus. Igama laLazarus-ke laloke lintanta emoyeni-ke likhulunywa kamnandi lapha emndenini wakaMabandla engakafiki njalo uHlathi. Ushilo-ke noYanga ukuthi uyafisa ukuthi angene ka-beauty pageant and ufisa i-influence ka-Mr Lazarus naye imsize. Lapho-ke izolo lokho bekade esho uLazarus ukuthi noYanga uzoba kwi-list yey'ngane ezimthandayo and akakapheli ngisho u-24 hours guys. Kodwa-ke nakho manje useyaqhamuka uYanga naye usethi uyamfuna ukuthi amsize. Guys, amagama kaLazarus ayadala. Akupheli-ke lapho guys, uHlathi uthe ukuzwa nje ukuthi iy'ngane zakhe y'bhizi y'khuluma kamnandi ngoLazarus waqala wanyanya, kubonakala nje ebusweni ukuthi udiniwe ubhuti. Hhayi-ke wonke umuntu omane nje wasukuma-ke etafuleni njengoba kade eshilo uLazarus. Uqale nje uThumeka wasukuma wathi, hhayi ndisakwenza ukutsha, hhayi uQhawe bekade evakashile wathi eyi kuzomele ngiphindele ekhaya. Wathi hawu uphindele ekhaya, anti ungalala nale ekhaya isekhaya kini nala. Wathi hhayi cha, inkinga ukuthi kusasa ngiyasebenza mina futhi angiy'phathanga iy'ngubo zokushintsha, futhi kunale routine esinayo mina nobaba uLazarus noZoleka for umntwana obavumile sike sibe nayo. Wathi hawu usumbiza ngotata? Wathi hayi bo, usunesikhweleni tata kaloku, wazama ukuzibamba. Hhayi-ke noYanga wathi ngizomele ngihambe ngiyobhala i-homework. Hhayi uLikamva naye wathi kuzomele ngiye ekamereni. Wonke umuntu guys wahamba njengoba kufika uHlathi, baqede bamnikeza ipleti lokudla wasala nokudla kodwa. Imagine, ngisho uThumeka wamnika ukudla waqeda wahamba, wangahlala naye ukuthi amdlise hlampe abo bethi ukuxoxa bekhetshaphe. Guys, umndeni-ke kusho ukuthi kaHlathi usuyamsaba guys, usumane ukhetha ukuhamba mefika. Njengoba kade esho njalo uLazarus, sigade umlomo kaLazarus guys uyadala, yonke into ayikhuluma iyenzeka. Guys, akupheli-ke lapho. Kuye kwafika isikhathi-ke la uHlathi ekhuluma nomfowabo-ke uThulani, ayi esho ukuthi yena angeke aze ahoxe kule case le yokuthi ufuna ubavumile abe ne-full custody yakhe ngoba uLazarus uyamjwayela kabi. Kuyimanje nje ngisho noThumthum i-relationship yabo iyatengatenga ngenxa kaLazarus. Guys, I really want to know ukuthi when will uHlathi take i-accountability for yonke into ayenzayo. Like wayekuphi uLazarus ngesikhathi ebhizi ehlukumeza uThumeka ngenxa kaZoleka ethi ufuna ukubuyela yena kunkosikazi wakhe, emenza umntana abantu ekhala every single day, elala yedwa, umcamelo ube manzi azoguqule awubhekise phansi ukuze phinde futhi akhale futhi. Imagine. So wayekuphi uLazarus njengoba ethi manje i-relationship yakhe noThumthum ayikho right ngenxa yakho uLazarus. Hey, uHlathi has always been a problem. Kuzomele azame nje ukuthi azamukele ukuthi uyena inkinga la, angaloku akhomba abantu. Kushiwo kuthiwa uthi ukhomba umuntu ngomunwe owodwa kanti emthatha isuke ibheke ngakuwena. Guys, kupheli-ke lapho. Kusho ukuthi-ke umfowabo umtshelile nje wathi ngeke bafo. Uyazi phela uLazarus has been a good man to us. Ngizwile nanokuthi utholele uLikamva i-opportunity enkulu and futhi ngabe uyabonga bafo. Wathi hayi bo, ususeceleni kwakhe nawe uthatha isayidi likaLazarus, usekuwinile nawe bafo,
wathi cha, angikho ntengentenge mina, angihambe ngiwinwe abantu. Ngizama ukubekela iqiniso la, ubuyibaxa mfowethu, nawe ubuyibaxa ngampela. Yabona nje indlela obehave ngayo ayikho right mfowethu, ngeke. Into ezokwenzeka manje wena uzoboshwa and leli cala leli lizokugeja, uzohlulwa la. Powerful loya muntu loya, okay? Musa ukulwa naye, ngiyakucela mfowakithi, okay? Ngoba nje uzomane nje anikezwe i-full custody yomntwana, ugcina usumluza ubavumile for good, okay? Hhayi wabona ngampela uHlathi ukuthi no man, singathi une-point umfowabo. Wamane wahlaba ucingo-ke ubhuti, wafonela uZoleka. uZoleka-ke uthi kumele ubambe ucingo, washo ukuthi ucela ufakwe kwi-loudspeaker, kusho uLazarus. Nangampela-ke wezwakala ku-loudspeaker, washo uHlathi ukuthi usecabanga ukuyihoxisa yonke lento le yokuthi alwele umntwana afune i-full custody, kodwa ucela ukubabona face to face uLazarus benoZoleka emzini wabo. Hhayi-ke bavumile-ke uLazarus benoZoleka ukuthi bambone uHlathi, kodwa-ke uHlathi uthe efika khona kanti basahleba as a family, basho ukuthi-ke ayi cha kona siyajabula ukuthi uHlathi uyeza uzosibona nokuthi udrophile lama-charges, but umntwana angeke aze amthole. Hey guys, yabona lento ukuthi uyingenele emzini womuntu ungangqongqozanga, iyabheda because uHlathi ube ukwezwa lawo mazwi, amane washaya u-U-turn ubhuti. Wangafuna ngisho ukuveza ubuso kuZoleka benoLazarus, waphenduka ubhuti washaya u-U-turn. Uthe sithi sizofika ngasemnyango kwaqhamuka isisebenzi salaphaya, sambona sathi hayi bo, uyaphi? Umama uZoleka benotata uLazarus bangapha. Wathi hhayi ngisayithoyilethi, ngiyabuya. Kanti unamanga ubhuti, uya la kuhleli khona ingane, uya kwi-baby nursery. Uthe efika khona wayibona ingane iyodwa, wayiqukula uHlathi ingane, wayigona. Amazwi-ke lawa kade ekhulunywa uLazarus ukuthi ngeke aze ayibone yini ingane imikuthanda yena, angeke nje aze amkhulise, ubavumile usazoqhubeka akhuliswe uyena uLazarus benoZoleka, uzoyibona ingane nje gqwagqwa, hhayi all the time. Ngabona ukuthi ubuso bukaHlathi sebufikelwe umoya omubi-ke manje, sefisa sengathi angayintshontsha ingane guys. Yeyi, angayintshontsha uHlathi ingane. Yazi uHlathi futhi uyamfanele ukuthi ayintshontshe ingane. I really believe he's gonna steal the baby, judging from yonke into aseyenzile vele. Umntshontsha ingane, yawu ubala lolo. Usemhlambalazile uLazarus noZoleka ngisho kwi-TV. Ungitshontsha ingane-ke bese emva kwalapho ethi vele ingane yami, ukhona nomuntu otshontsha ingane yakhe ayizalayo. Angakwenza lokhu uHlathi guys, he is capable. Guys, yezwa le nkomoni, like sengilinda uMonday ukuthi kahle kahle iyozala nkomoni. Guys, aphela lapho bazivela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Guys, igama ngiqobile niphasela mazivela eInimbango mhla ka 21 November. Guys, uHlathi